Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntshu nqanya ngephuzu matshitshi qomani. Bathi ufane impande semncane ndoda ngabathi dabe emdala ngithi cha bamsokela bayithinga nesihlaza cha. Ufunza abaphathi bezwe nqamala lo delicious bathi ntombi zimdansa ngejaba lithi muhle webhutsubhutsu. Umuhle wematshitshi nqomani. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu indlela udaba lakhe aliqale ngayo ke indlela engajwayelekile kodwa ke nobuhlakani phakathi. Shuthi umfowethu la ubekhuluma nentombazane. Then yasimphendula ke intombazane. Wayesathatha leyo mpendulo yentombazane wenza isubject ye-email yakhe. Kodwa umfowethu ubhalile wathi ke awuzange wenze lutho sibanibani. Shuthi ke imbiza ngegama intombazane. Mhlawumbe kuzomela siqale kabusha yonke lento ngoba izinto sazithathela phezulu. Kusho intombazane iphendula umfowethu. Ithini awuzange wenze lutho sibanibani isho kuyena. Mhlawumbe kuzomela siqale kabusha yonke lento ngoba izinto sazithathela phezulu. Sawubona mqeqeshi lona okhuluma naye umfowethu usho igama lakhe waseMelmoth ngokuhlala. So eMelmoth le emthonjaneni mawuzothatha i-off ramp njengo N2 uthi ngindlovu uqhubeke njalo uthi showe uqhubeke njalo ungajingi indawo uyozofika kuphi eMelmoth le emthonjaneni. Ngeke ngayivakashela ke le ndawo. Cha indawo enhle kakhulu impela. Kodwa umfowethu ke kule nkulumo engiyenze yabe subject kube impendulo yentombazane ngoba ngibe sengixolisa ngale kokubona ukuthi ukuxhumana kwethu akusenje ngakuqala. So kusho umfowethu useyabona ukuthi ayisekunoshintsho ke manje kunendlela besixhumana ngayo. Then wayesexolisa ke njengobesho. Kodwa uthi ke lo muntu ngihlangane naye 2 days kwathi kwelesithathu usuku wabe sehlabeka ngale kokuphumela kwayo bala ukuthi siyathandana. So ngamanye amazwi bazwana amandla ngale nje ukuthi intombazane imtshela ukuthi hayi ngiyakuthanda noma naye ayivezele ukuthi hayi ngiyakuthanda. So lento engihlezi ngisho kuwena ngoba yabona umqeqeshi mfowethu mangakamvumi uyomvuma kudala noma ke ngithi nje ngelinye ilanga uyozomvume ngoba le into engisuke ngikhuluma ngayo into engiyazi kahle. Nabona ize kunjalo ke phela nami ngumuntu angikho perfect nami nginawo amaphutha njengawe ngoba akekho umuntu emhlabeni unjani perfect. Kodwa ke lento engisuke ngiyikhuluma kuwena into engisuke ngiyazi. Yabona nje isikhathini samanje awukwazi ukungitshela ukuthi kungaze kuphele inyanga noma kuphele 2 months ekubeni intombazane ivuma ukuthi nihlangane nibonane kodwa awuyiqabuli awuyihlabi kuphela inyanga nje hayi ngeke kusuke kukhona ekufanele kulunge lapho. Ungawarishi ngokuthi akuqome as long as wena uthola nje ukiss nokuthi umhlabe noma nje ake ngithi nizwana amandla lokho nje kwanele. Then yena mase ready ngisho akuthiwa uba ready after 5 months esesho uthi hey kwenzekalani la phakathi kwethu. Yabona lapho ke suke sebona nawe ukuthi hayi impilo ikhona la impilo iyaqhubeka ngingakwazi ukuphila nalomuntu. Then kodwa nje as long as ukwazi ukuthi nomqabule nizwana amandla kwanele lokho. Okunye hayi as long noma uba ready after unyaka anginamsebenzi lokho. Kodwa ukuthi umfowethu ke ingakho esikhathini samanje ngeke ungitshele ukuthi wena kuphela inyanga yonke lo muntu awukazi umqabula. Ngeke so kukhona kufanele kulunge ngempela lapho. Uthi ubafo manje ngididwa ukuthi yini ezoqalwa phansi ngoba yonke into isicacile lapha. If ngizama ukukhuluma naye uba umuntu othi asiqale phansi and noma ngizama ukukhuluma naye ngiyabona ukuthi uyashintsha akusafani nakuqala noma ngithi akangivashele uyala. So ayivala lapho umfowethu indaba yakhe. So bafo into ongivezela yona la ukuthi wena uyaxolisa. Okay exoliseni kwakho mangathiwa ngiyakubuza ukuxolisa wenzeni iliphi iphutho lenzile dwe alikho iphutho lenzile la kodwa wena uzithola wenze njani uxolisa akho phutho lenzile angazi ukuthi uxoliselana na intombazane iziyakuvezela ukuthi hayi awenzile lutho. Yabona kodwa wena hayi ngiyaxolisa ngoba uthi asiqale phansi hayibo awenzile lutho iyasho intombazane awenzile lutho.
ukuthi lento nje sayithathela phezulu hayi wena uyaxolisa. So ekuxoliseni kwakho ungaze intombazane uyinikeze isithombe sokuthi hayi mhlawumbe wayinukubeza noma wayidlwengula. Ngoba ulibele uxolisa kanti awenzile lutho. Yabona uxolisa into engekho, into engafanele uyenze. Angazi ngempela ukuthi uxoliselana, yabona. So le ntombazane into enzakalayo ithukile, yabona ukuthi hawu wonke nje kwavele kwathi bunyu. Awu wazole sehlabeka noma senizwana amandla ngokukhulu ukushesha ongayo, yabona. So isathukile amaphapha asaphezulu ukuthi hayi yona iyaqala ukubhekana nesimo esikanje, yabona. So asikho isidingo sokuthi uxoliseke, yabona. Then wena isithini intombazane hayi ngoba ikwala. Wena ngiyabona ukuthi usaba ukuthi hayi nakho uphunyuka ikhathe emlonyeni. Lo muntu usethi hayi asiqale phansi ezifuya kwala akakwala. Uthi nje ayigiya link number 5 ake silishonise phansi soqala kugiya number 1 sikhuphuke. Alikho icala lapho, yabona. So wena bekufanele uvumelane naye kalula kanjalo. Uvuma ukuthi hayi izinto sazithathela phezulu ngempela. Kodwa ke kulungile njengoba usho your highness asiqale phansi, yabona. Kodwa wena uyaphika hayi ngiyaxolisa ke makuthi mhlambe khona okwrong engakwenza yabo uxolisa into engekho. So into ekufanele uyenzeke la is very simple. Mina ngokubona kwami into ekufanele uyenze isinqumo sakho. Mina ngikunikeza advice isinqumo egcineni isakho, yabona. Mina into ebengathi yenza ukuthi akumbhaleleke ku WhatsApp mbingelele uthi hey unjani. Uyazi bekade ngicabanga la and ngiyayibona lento kade uyisho ukuthi hayi asiqale phansi. Nami ngiyabona ukuthi ngathi izinto sasithatha amawala. Kodwa ke phela ke alikho icala lapho ngoba kuyacaca ukuthi igazi lami nelakho belizwana, yabona. So alikho icala lapho. Kodwa umqondo omuhle ukuthi asiqale phansi. So ngakujabulela ukubona khona sokwazi ukuthi sikhulume kahle. Yabona ungayibeka kanjalo ke noma uyibeke ngendlela yakho kodwa umkhombisa ukuthi uyavumelana nalomqondo wakho ukuthi aniqaleni phansi. Yabo umbuzi nawe ukuthi ubona kanjani. Uzwe umbono wakhe ngoba kusangenzeka ukuthi noma sengenzeka ukuthi yena akasekho lapho mhlawumbe akasafunela ukuthi into ehlangene nawe. Yabo ubona ukuthi yena ucabangani. Then ke mevuma ukuthi niqhubeke nihlangane nizoqala phansi hayi ufike lapha nikhulumele nje. Kuba ukuthi uyavumelana ukuthi hayi kona kwa izinto engazathatheka phezulu kodwa alikho icala phela. Shuthi mina nawe sasoke sakusaba naleyo connection, yabona lapha yakufanele wenze sho ukuthi umenze abenjani a relax ehlisa amaphaphu. Fanele ula emlonyeni indlela okhuluma ngayo umenze athi calm down, yabona. So umtshela ukuthi hayi alikho icala, yabona. Shuthi mina nawe sisabana leyo connection ngoba yena cathi unalo guilt ukuthi hawu osuku lesithathu nje sekunjalo, yabo. So iyamthusa leyo nto kanti cha vele into eyenzakalayo, yabo. Nje mangabweza nje umqeqeshi yasho mfowethu ubona konke ukuthi nje imani yasezulwini kuyaqatha, yabo. So hamba ke uyomehlisa amaphaphu kanjalo kodwa kufanele uunderstand yini ayikho into eqala phansi la, ayikho into eniqala phansi ngoba ukuthi nje wena umvezele isithombe sokuthi hayi angizile ngokuzotapa ikeke bese ngiyabaleka, angizile ukuzokuhlaba nje bese ngishiya kanjalo. Cha, ngize ngani ngothando. Unless kungenjalo ke wena uze ngenye into, cha nami ngisazi ke lapho wena wazi. Kodwa nje kufanele umnikeze leso sithombe sokuthi hayi relax, mina ngila kuwena, angizile kabi, angizile ngempi, angizile ngokuzodlibhiza ngilimaze ngisho inhliziyo idabukile njalo. Cha ngize kahle, ngize ngothando ngoba ngiyathanda, yabona. So angisho ukuthi umtshela kanjalo, ngisho mina ukuthi umnikeze isithombe sikanjalo ngani ngenkulumo yakho but ungamtsheli ukuthi uyamthanda, uyangazi ukuthi senza kanjani, yabo. Kodwa nje uyomehlisa amaphaphu kanjalo relax kodwa ayikho into enikala phansi ngoba nizobonana. Mawukuthi ke bese uyazama phela ukuthi umqabule ubone ukuthi uyavuma yini. Mawukuthi uyambona ukuthi hayi sathukile umnike kanjalo umhlehlisele ungabi forward noma be too much kuyena, yabona, ezomenza na agcine esexwayo, yabona. Kodwa nje phela kufanele angithi amazi mangabe shisi ufaka umuntu uzothi uthanjani bese uyazi ukuthi ayashisa hayi xhume kakhulu. Mawuza ukuthi hayi antukuntu ka right uyafaka kumuntu, yabo kanjalo. Kodwa nje inhloso yakho umehlisa amaphaphu uvumelana nalesinquma sishoyo,
then ukuze izinto zakho nayo nizohambisana nibe kwi-page elilodwa yabo. So ngiyathemba ke mfethu uyangizwa and uzokwenza accordingly. So uma ngabe nesifiso sokubhala umqeqeshi wensizwa ungambhalela ke ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbule ke mfethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo. Show mfowethu.